akusuke nokuthi ubabheke i-job i-tax angibhalelanga into eningi isebenze izakhe kodwa wakwazi ukuthi yena abuyele kimi ukuba mhlawumbe akabuyelanga kimi mhlawumbe ngabe uyangifonela namhlanje fona mayibanjwa umuntu naloko ukuthi ngithathe impilo yami ngoba angifuni ukuhlupha muntu ngoba ngiyazazi manje ngingedwa ngizoqala ngaye kahle nje umntanami betsengidela ngami ngoba ngifuna ukuthi ngingadishiyi umthwalo ngihambe naye njena adlalisa kuphela ngempilweni ngibuye ngigxile ngakhona ngaphakathi abo kuningi yabona ukuthi ufike kule stage ungathayibona yini nge-life uvuka ekuseni ngifuna lokuthi kuyophumile izinto eziningi ngiphilela ini uyibone useless uyibone nje ungabalulekile kodwa mengithi ngiyabheka emuva ngithi uNkulunkulu ukuthi uhambe nami sonke isikhathi ngithe kudala kanti ngibhekana nazo but now sesengibili so ngayibona ukuthi no yabona manje inayo indlela ekubalula ukuthi uthathe umntanami nami ngithathe wamphefumulo ngihambe nje alikho isupport oyitholayo ekhaya yabona i-support endlini yaphakathi no but when it comes to abanye abantu baseceleni ngiyakwazi ukuthi ngikhohle uzothola abantwana support kubantu abangakusitholi okuhle abayibona ukuthi wena ngokuzama kwakho bayibone ngathi uphezulu benza ngcono bajabulisa ukuthi nale moto uyifundile yenze konke kodwa bathukela ekugcineni ufana nathi sure yathi mina engikwenzayo ukuthuthukisa le nto ngamandla uma mina bengiyibo laba bantu talk to me nika inhliziyo yakho yini obufisa niyizwe ngobuhlungu engibenzayo kubona sokusuka kwenzekile ukube kuwena isigcebe boyibona wengamtshela ukuthi ngishintshile indlela esengikubuka ngayiyona ningabe bobhuti wami ngabe bosisi wami usukubuqusha engiphambana nayo endleleni indlela engihlukile ngayo sihlukile kakhulu yazi akuhlungu amagama ngoba ngisho ngathanda kanjani ukwazi kodwa ngene enhlizweni uthi noma sewuhleli ubabona and maybe kubona ukuthi wena ya uyaweza azoqhubeka lokho ngeke and I would think to let you down babe with kufike kule munye ngibiyona fine sengifilile ke khona but ukube bengizoyibulala mhlonga bebayathwala right now ukube boyibona ngizobatshela ukuthi ubuhlungu bami mina kubajabulisa kodwa ngelinye ilanga bazokukhumbula because ngiyazazi ukuthi yimina engimele lo mndeni yimina engizomsukumela futhi yimina engikwazi ukwakha ngelinye ilanga la lokho okwenza ukuthi bafune ukungidicilela phansi ngaso sonke isikhathi angibazi ukuthi ngilokuthethe yami kodwa mina kuko konke enginako ngisebenzelela nzima wouldn't easy to live as it hamba ngeke ngikheli ngenza konke izinto ngiyenza kodwa ngoba benginayo lento engaphakathi kwenzekile simphumele okay ngifuna ukuya endabeni zezemidlalo sesifuna ukuchecka nje lama questions ezimboza ngihlebela labe no producer le ndaba yokubukeleka kwakho phansi ibangwa yini indlela obona ngayo ukukhubazeka kokungaboni nanokuthi ngizama nje ukuyiqedela yonke lembuzo sale sesivalo kwamanje sokhuluma no social development aid nanokuthi lo ubaba wengane ukhona kwi-picture kukusizeni yena kulekelele as a support yes ukhona but unfortunately njengoba bengisho I'm a very person namanje yile situation engize ukuthi ngize ngikwazi ukukhuluma nomuntu ezinye izinto ngiyazifalela ngaphakathi kakhulu so that's ukuthi ngaye ngazama before namanje ukuzama ukuphumela ngaphandle kwetholisiwe owami wamuzala wangitshela ngikhathi indaba namahlazo la ekhava noma kwezinto so ngokuthi benomuntu babomntwana ngikwazi ukukhuluma izinto ezenzeka la ekhaya ngoba ngilikela ngizokwazi ukuthuka ngakho
So yena bazi nje umuntu obrave onakekela umntwana benza lokhu nalokhu futhi ngikwenza kahle I-am a responsible mother. Ngi-right kodwa nje these past few weeks besengizwe ukuthi I'm failing. So I choose ukukhuluma izinto zami, but yeah. All right. Asekubambe la kwamanje sokhuluma no-social development okuhamba kwesikhathi. Ngiyafisa kanti uNkulunkulu engakupha i-peace. Mhlawumbe kukhona lapho okholelwa khona? Yes, I am a Christian. You are a Christian, okay. Mhlawumbe we can have a conversation emveni kokuphela lokho. But nje if bengisesontweni benokunika amavesi ngawo 2 Deuteronomy ethi as the days are so shall thy strength be. Njengalokhu ziyoba njalo iy'nsuku zakho namandla yonikwa wona ayoba njalo. Lelinye bengizokunikeza lona. Bhala inceke yenkosi uPaul ethi asifikelwanga ukulingwa okungenje ngokwabantu kodwa uNkulunkulu uthembekile ongeke akulinge ngaphezu kwamandla. Okuyokuthi kukhona ukulingwa lokho akunike nentuba yokuphuma. There is a way out and these too shall pass. So khuluma nawe kanjani kodwa ke after ishow siyabonga kakhulu ukuthi ushare nathi nanokuthi ube nomuntu okubhodle kuye kwafika la sikhona njengamanje. Okay. Banidlala nje nezinto sengiyakwazi nokucabanga kahle sengiyazizwa nami nje ukuthi okay sengumuntu ngiyophila ngoba bese ngekhe ngokuphila and wena uzophila ngiyayideclare abantu uzophila and uzoba ilo muntu omkhulu ovela ufisa ukuthi ube uyena. Akho masters izolahlela ubala akho ingane ukuzothiwa ayisenamama ngenxa yabantu ababili abathathu. Lokho uzokwazi ukunqoba le nto engakuthembisa yona. Akukho izinto ezibhekile. Yathi nje ukulimela. Ukuphuma ekhaya. Umoya ngingithole. Uma nje konke angicela ukuthi ngicela ukuthi nje noma ngithole umsebenzi. Sebenzinyana ukuzibulala financially. Ngabe banezikhulu umcabango nendlela engifisa ngayo. Akule ngale ndlela emoyeni nasengqondweni engifisa abe yiyona. Angagqoki through. Okay. Engihambe khona mina. All right. Bye, siyabonga kakhulu. No. It's fine sokhuluma nawe ke off air kodwa kukhona social development type bazophinda basitshele ukuthi hey simene njengalesi senze njani because hey indaba ye mental health issue enkulu kakhulu. I'm sure sixoxa kakhulu kwesikhathi.